Kumnandi-ke la sihleli nolo, hayi ziyasho. Manje mina, back of my mind, ngiyasho ukuthi yabo, I wasn't feeling well vele, yabo. Manje siyashibiza, siyashibiza. Manje nami ngihambe ngimixa, manje ngifuna ukukhava score, yabo, lo kade befika kade vele beqalile. Ema ngithi ngiyafika mfethu, yashibiza, yashibiza, bro wami, hayi kube grand mfethu, yabo. Ebengithi sekuhamba isikhathi, ngiyabona, okay, nango Sizi, kuthiwa seyangena uSizi, yabo. Vele kube naleyo nto uthi, yabo, ngibuyise, cabanga, damn, babikhanda, bro wami, yazwani, babikhanda. Ngithi ngiyakala ethoilet, ufike ngishaye le trazana khona, yabo, ishaye. Manje sengihleli lapha, tholo bavele bangifica sengilele, bro wami. Angibonanga-ke kodwa iphepha ngayizwa isaqala, kodwa nje angiqedanga. Cabanga ngendlela ukuthi ngangiyiyona. What's up everyone? Igama lami Aphelele Ndwandwe. Siphethe i Flu podcast today. This is our first episode. I'm with my G over here. DJ Swiss, Swiss DJ Nqubeko Gumede, all the way from eMandeni. Yeah, siya represent kahle kazi as we are here now at Popele Studios. We're here to talk about music, talk about things that really affect us as people and how we can grow from them, yabo. So nje mfethu, and get to know nje unangu umjida wami la, uSwiss DJ all the way from Mandeni mfethu. We're here to chase a dream mfethu. Bathini, bro wami? Ambahle, bro. Correct, it's correct, mfethu, yeah, mfethu, yeah, mfethu. I'm happy that mfethu, yabo, ukwazile mfethu, yabo, kusuka lapho usuka khona, i-res yakho mfethu, waza mfethu, you give it all mfethu, ngoba ubungitshelile nakhona ukuthi, yabo, sazoya esikoleni, yabo, nakhona, and then you decided to ukulova ke, and kwangitshengisa nami ukuthi sonke futhi shoot sonke kahle kahle lento le asiyenzeli just for fun. At the end of the day, yabo, lento le senzela ukuthi nathi sikhule and we have passion for it. At the end of the day, zama ukuzakhela negama mfethu. So kahle kahle abantu bethu ngathini, sekuthiwa sebefuna ukwazi ke Swizi ke neMandeni naye ifuna ukwazi, cause yeah, you have a name eMandeni, but then khona ama message lapha, abanye abantu abahlukene abasafuna ukwazi, yabo, ngasho ukuthi uba mfethu. Okay, so Swiss DJ, ngisho amagama ami nje. Ukuze nwazi nonke, Junior Nqubeko Hopewell. Yeah, Hopewell. Yes. Ubaba wakho kuqala Hopewell? Yes. So the Igama name lababa wakho. Hopewell Junior qhamuka kubaba, yabo. And lokho kune meaning enkulu, i-broad, yabo. The reason why wanginegama lakhe is because ngoba yimina like indodana yokuqala ekhaya, yabona. Like abafethu abancane babuyela kumina. And for the fact ukuthi ke uyangithemba la muntu. He's my best friend, yabo. So uNqubeko means inqubekela phambili. Yabo. Mina umuntu oqhubeza isibongo sasekhaya. Oh. So abangazi ngoSwiss, Swiss DJ, igama nje laqhamuka random, yabo first. So there was this night ngilele. And wethu ngiphupha as if ngise Germany, yabo. German. Ngise Germany, like wethu it's a big concert nigga, yabo. Germany. Yes, it's a big concert nigga, ngidlala electro, yabo. Ngidlala electro. It was vibing, and for the fact ukuthi la kuma screen, Swiss DJ, Swiss DJ, Swiss DJ, yabo. Bhala Swiss Kubhaliwe. DJ, bamemeza abantu, Swiss. We wanna party. Showcase. That night ngavuka bese I remember it was 3:55. Ngavuka ngabhala phansi Swiss DJ, yabo. Ayingilale. Mengivuka ekseni and I did a research ngaligama. Yabona khona Swiss Beats, yabo. Baningi, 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 and then Swiss Beats was American, the American producer. Sure. And then ngalithatha leli gama le Swiss DJ, okay fine. Okay fine. And leli gama leliqhamuke around 2020, yeah, 2020. 2020, qhamuke 2020, because selo ngaqala behind i-journey yami, like your music nje ngaqala I was 5 years old, yabo. I was 5 years Imagine. old ekhaya nje, just vibing, ngidlala ingoma, yabo, and Sure. then I used to ngithatha ama CD, ngidlale ngama CD kanje, ngifame ngisetha malume, yabo. And ngolunye usuku umalume one DVD player efile, yabo. So. Ngakhipha like i-head yakhona la ngaphezulu, yabo. Lokhu ngidlala, ngangifaka i-CD phakathi. Angazi into eyayifile. Ayisekho le mpahla le yakhona la. Yeah, showcase into eyayifile incane lapha, I think. It was ilotuzana icord lelethi power, yabo. So ngilungise lento, ngithathe ilotuzana, ngithathe iplug le ayini, yabo. Ngisebenzise, ngisaba bethu ukuthi uyifake izoqhuma le yabo. Ngifake, iqale ilotuzana, iqale ispin CD la, shuthi siyaspana. 5 years old njalo? 5 years old. Yabo. Hayi, okay, asuka lapho ngithanda ngihlele ngiganga bethu. Ngiganga ngogesi bengishaye, yabo. Bethu, so hamba isikhathi, anti wami, so sesihlangene ekhaya. Anti wami abuye and then ubuya ne laptop, yabo. Ku laptop kune visual DJ. At the time I think I was 8 years. Kune program le i visual DJ. So aplug isound, ethi, "Ha, os DJ le DJ." At that time, bras, ayiduma, yabona, DJ, and ngifake ingoma ezazikhona and start playing. Hlanganise, hlanganise. Noma ngishaya amahashi bethi akhona, yabo. Angihlanganise, igcina ihlangana letho, but usuku nosuku ngiboye laptop, ngiboye laptop, ngiboye laptop. Azahamba, buyele esipani, yabo. Hayi, then ngibe desperate, so desperate place ukuthi gcine nami wazi ngithini, gcine bethu ngihamba mhlawumbe ngiyoboleka i-laptop umakhelwane, because ekhaya bengathanda ukuthi like ngifine into zabantu ekhaya izofa kanje and stuff, yabo. Ngiboleke laptop, ngidj, ngihambise, yabo. That time lokho fethu wangikhulisa, like iskill and stuff wangikhulisa, and then ekhaya kube nomshado 2016. 2016 December 16. Kube nomshado and then kuno DJ vele, u DJ ngangimazi vele, yabo. So sekuyadliwa and stuff, ngihambe ngiye lapho on desk, angishayisa into encane, so Yamcela uthi awufethu. Yeah, first time ngisi DJ. It was 2016. I was nanga 2016, 10 years. Yeah, I was 10 years. Imagine. Ngiqale ngidlalisa effects, yabo. Yazi ukuthi wenzani la noma nje just doing. Just doing nje bethu ukuthi yeah, khona being exposed like we crowd, it's my first time ngidlala ngomshini ngisuka ku laptop, yabo. Hayi, okay, times goes by fethu, ngibe no Facebook. Facebook 2017, ngibe no Facebook and vele umsayidwana uFacebook, posta noma yini, yabo. Post noma yini. Yeah, so that time isikhona laptop ekhaya, like ngiyipostela nje, ngidlala i-visual, yabo, and stuff, ngishaya ama mixtape, ngiremix ingoma, mix beats yomunye umuntu ne-acapella yomunye umuntu, yabo, and stuff. So Facebook ucomment nje, just a random guy from eMaritzburg, acomment ekusentwana, Do you make your own songs?" Ngithi mina, "Yeah," ekubeni ngiyaremix kuphela, remix yabo. kuphela. So lo mjida lona, hayi, ngene inbox and then anginike i-app yakifoni. It was Caustic 3, yeah, Caustic 3. Anginike Caustic 3, ethi, "Use this," yabo. Ngidownload le mpahla efonini and then ama sample, like anginawo ama sample nje lawa asengiso producer stuff, yabo. Ngishaya nje ama beats ami nje angasile la khona, yabo. Hayi bethu, and then hamba isikhathi, 2017 ngangizo grade bani kodwa, ngise primary. Ngangise primary. Ukuthi Lapho wenza grade like 6 approx. Yeah, 6. 6, because I was grade last year. Yeah, ngide last year. So ngihamba isikhathi, ngingene high school. Ngihlale nomunye umjida, into engihlanisa nayo ukuthi ke ibongo zeziyafana, yabo. Abantu bayagumede nje bethi ha, angizwala nawo bonke. Inqwaba futhi abantu bayagumede. Showcase. That time ngangifunda empoqa, it was grade 8. Lo mjithu we grade 9 and then kunomunye umjithu wami introducer, wathi, "Na intwana la ishayela ama beats ayo, awalalela azothi." Hayi, ngisazama, yabo. Ngisazama. So lo mjitha lo athi ayimnike lempahla, le app le Caustic, ngimnike iCaustic lo bhaka, igama lakhe uNxashi. Nxashi Sibusiso Gumede. Nxash. Ngasemandeni. Yeah. So lo bhaka ngimnike le app and then yena on his side. Azama ama sample, yabo. Ngabuye kumina kuseni na ama sample esigubhu egqomi, yabo. Yeah, and then we shared ama sample, we collaborated naye, like uyena muntu owangifundisa i-collaboration nawe abantu, yabo. Wathola ukuthi khona abantu abasenza i-caustic kanje kanje kanje. So we met them from Facebook, ama Heartless Boys, Chester from Heartless Boys, yeah. Sasipana nabo, sendela ama projects, exchange, yabo. Shoot, namanje nje nisaspana namanje? Yeah. Khona zikhona izinto ezinye empilweni, yabo, uthi mhlawumbe kube ne communication ayisekho and stuff ngenxa yezinye izinto ezincane esigejana kuzona, yabo. Yeah, so si collaborate, lokho wangikhulisa, wakhulisa isandla sami. At that time ngangisayibiza ngo DJ JG. DJ. Junior Gumede. Oh. JG, yabo. JG, sure. Ngingakafiki igama la Swiss. And then ke ngiphinde ngihlale nomunye umjida, kwanele Mpungo sekwanzo. Oh, kwanze ngiyambona. Kwanzo 66, Kwanze 66. So, Wangiziva caba kwanze ngangithi ngifuna ukushaya interview nawe when I was still like writing kwi 032 magazine, yabo. You can check it out everywhere. 032 magazine, we started over there. Sa operator nama umjida ngithi ngiyam, okay, ngithola number yakhe, ngithi ngiyam inboxa umjida, yangiziba mfethu. Kodwa ke angisho ukuthini, sazokhuluma mhlawumbe, sure, ukwanzo. So ukwanzo wethu athatha ifoni yami, wathi ufuna ukusenda ama sample, yabo. Ngifuna ukungena i-production. Okay, it's fine. Thatha ifoni yami, shuthi athathe nama projects lazi ama projects ezingoma like demo songs, yabo. Like ukwazi ukubona ama sequence akhona, rhythms, chord progressions, yabo, and stuff. Ayithathe and then ngizwe like ngidlula kubo, ngizwe ingoma yami, what the fuck, yabo. Yathuka la ukuthi hayibo. Yeah, bese awu shuthi Awukhona. Utshotshe ingoma zami and stuff, yabo, kanti no, uyafunda lapha, yabo. Ngithi ish, ngenze njani, ngimdelete, sathi hayi, angimyeke, yabo. Angimyeke. So yena ke he loved the piano hard from 2020, yeah, from 2020. Wangena kwi production, sizenzela nje ama beats ethu, ama beats ethu, inspiration yabo Kabza De Small, yabo, Gaba Canal, yabo Kelvin Momo, yabo. Yeah. Mina ke at that time ngangenza nje ama genre ahlukahlukene. Gqom house, afro house, deep house, piano, soulful piano, yabo. So like mina ngigxile nayo kwipiano. Ngigxile kwipiano. Guys, isandla lokho sikhuphuka kancane kancane. And sithola ama sounds from abo Mdu aka TRP. Yabo, ba inspiration abantu labo. And then ke ngithi hayi, yazini, athi manje athi ngiqale like ngisocialize nabantu. Yabo? Ngahamba ngaye decide. At that time ngafuna like kuyofunda i-CDJ manje. Ngangiyazi into ukuthi At decide banayo i-CDJ yabo. Yeah. Bafika nje neyabo, wena ufika nje usuzofaka USB and then you do your thing. Yeah. Vele ke mina ke hayide i track selection emnandi, yabo. Ingoma ezimnandi nginazo bese. So ngihambe ngiye decide, it was a Sunday. Ngabo 3:30 ntambama, yabo. Ngafica ama brothers khona ehlalela nje, ngi-introduce ngoba kanje kanje. Ngifuna ukuzofunda ukudlala kanje kanje. Uthi hayi fine, hamba odlala. Fica umunye umshini bethu. Yazi? Umshini ongificayo laphana bethu. Like ithi yabo ama CDJ manje uma ufaka i-USB iyaveza like i-tempo yengoma, speed ihamba ngaso. Igama lengoma and stuff. So ngifika lapho la mshini bethu. Bhala track 1, track 2, track 3. Angiyazi ingoma. Mina ngilalela i-tempo ayibhaliwe lapha. Yabo? Ibezi lalela. Shabash. Ingoma engidlalayo zi on, ingoma engidlalayo. Noma ngingazazi, noma ngingaboni igama lengoma, track 1, track 2, yabo. Ngizwe okay le ngoma le yiphi, okay. Ngifaka. Wawusukhohle ukuthi ayilane kanjani, because uyifaka nge USB kune alignment ukuthi okay leyo track 1, leyo track 2. Yeah. Uthi mina ngangifaka ingoma ezo 100 mina ngiyodlala, yabo. Because angibi nalento ukuthi ngiba ne playlist ukuthi ngiyodlala because kuzokwenzeka ngenkathi uthi usethe playlist ekhanda, ufike umuntu DJ edlala ingoma i playlist yakho, yabo. Kanti mina ave Ngithele nje wonke ama exclusive kwaSun. So ingidlale ethi shaya hashi, shaya hashi, kube khona umu DJ ngamfice khona e-site, was DJ Malu. Hayi, angifuni yenza kanje kanje kanje, ethi hayi, lokhu ubuya ntwana, lokhu ubuya. Anangempela lokhu ngibuye bebesho bathi practice make perfect, yabo. Vele. Lokhu ngibuya ngizopractice emini practice and then beshintsha i-DJ, fake i-DJ yesimanje ye-Pioneer, yabo. Hayi, ngifunde ngayo, ngabo ukuthi hayi, this one is easy. Qhubeke ngifunde, ngifunde, ngifunde and then ngiqhamuke DJ Misol. Mesuli uhlala ngase Decides vele, yabo. Le ifike Decides necamera yakhe ezoyishuthela noma ezoyidijela naye. I-first interaction yeni leyo noMisol noma? Yeah. Yize ngangifunda naye esigele, yabo, ngimbona esigele. Ngangazi usu DJ mina. Xa i-t-shirt yakhe yesigele ba DJ Misol, DJ. Kade malo wayengakaqali enikhathi sakhona lapha empoqo ama lama lezi zinto zakhe lezi afike zo like DJ esikoleni. Hayi, wenga esigele wengakaqali esigele. Ya, wengakaqali esigele. Ya, wengakaqali esigele. So lo mjida ngihlangane naye and then hayi, kube umjida ngiyabona ukuthi hayi, siyalingana, we peers. Sirelax ndawonye, yabo. Yena at that time ebefika ne laptop yakhe la, laptop yakhe, mina I was using CDJ. Yeah, so mjida ngibona ngimuzwa udlala igqomu every time, even if 6 p.m. mfethu abantu abafika, dedela igqomu. Dedela igqomu. Yabo? Yena, And mind you, nami igqomu ngiyalishaya mfethu, ngiyaproduce igqomu, yabo. So this guy uyalithanda igqomu lomjida, athi hayi, ibond ethi izama uqine iqine iqine iqine. Ngithi let's make ourselves a duo, boy. Ethi hayi, asibone ukuthi le izosisaphi. It's okay, hayi, shama back to back decide. Siqale sithola ama slots ango 8, ango 9, ango 10 la siba exposed khona kwi crowd. And then ngithi, "Mfethu, I produce music, wena do you produce music?" Wathi na u DJ kuphela. Ngathi okay, it's fine, asizenzele ingoma zethu, yabo. Sithatha like we were inspired by Distraction Boys. Stuff, yabo. Gold Max And no Q. No Q. Q DJ, sure. So ngithi hayi, sethu usuku sizoshaya isession. Naye impela ngifike kubo, ngifike ne-laptop. Sishayele inamba, sishayele ingoma, yabo. Shayele ingoma, sami sodla, sishayele ingoma, shapa mixtape. And lo mjida push sound system ethi push sound system. DJ Miso sound system. Yeah, push sound system, hayi, ayipush ingoma like eyidlala nje imibhukhi emcimbini and stuff, yabo. Umjida it was 20 20 2022, ekhumbula event leya. Le yange 16 June. 16 June, yeah. 2022, yeah. 16 June. Khona 16 June ye dance competition. Afike ne-idea yathi ethi Ngangayanga ke lapho, sure. Afike ne-idea ethi ya, yasihost, yabo. Asihosteni, hayi, senze poster, print poster, like siyiphushe nje simple promo, i-promo wafika nayo yena ukuthi siyiphushe like eyigele, siphathise iy'ngane ama-poster, ngishuthe ney'ngane, yabo. Hhayi, nangempela shawusule event, hlanganisa imali, shawusule event, efika abantu, event esemini, yabo. Like event nje, talent show. Khona ama dancers khona abazowenza uSarafina, yabo. I-event yethu yaba successful, sayiqeda ngabo 6 p.m., yabo, because le ndawo Yayiqala sikhathini? Saqala ngabo 11. Awu, ngcono, sure. 11, because indawo sesi-operate yona e-decide nabo befuna uku-operate later, yabo. Yeah, from there sathi yazini, if siqhubeka kanjena soyakude. Siyabona ukuthi i-passion yethu like ikhona lento le esiyiphethe, yabo. Ne-power kuma 2K like ikhona. The influence, bro. Ngikhumbula, sorry. Last this year 1 January. Dog. Dog. Wethu yaqobhoka manje. Yo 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 yo, hayi, ngiyakhumbula. So impact yenu nayibona and then Saqhubeka wethu, yabo, yize ukuthi sinama goals esiwabekayo phambili, yabo. But sireach ma goals khona lezi stage kumele qale sidlule kuzo, yabo. Yeah, qinisile. Nangempela kwi-journey yethu ke, Khona i-competition, yabo, indlela yokuthi indlela yokupromota yethu, sipromota ngama event, bayithatha baye stuff, yabo, bazi izinto esilindele. Ngathi yazi nawe ukuthi the time, yabo, since, yabo, ngasho ukuthi kahle kahle nina, like when it comes to i-talent elokishini lethu, yabo, like nikwile level le yama like elite level, bese kungenzakala noma yini and like omunye mhlambe uproducer odumile akuthathe, yabo, do something big. So ama ego nje bese like our clay, because phela when you become more successful, you become like une ego, you don't want to when I affect lo nto le some sort of a way. Hayi bra, yabo, the more ngikhula, that means the more abantu bathanda because they appreciate my work, yabo. Yeah, mfethu, mina I connect with people, mfethu, everywhere I go. Everywhere I go, even if it's a event angikho maybe kwi line up lo event, yabo, ngiya-attend lo event, mfethu, and like read the crowd, ngibone ukuthi okay, labantu kwi-behavior abathanda i-music kanje, stuff and stuff, yabo. Nami kungigqugquzele lokho ukuthi move, unga-relax. Yeah, so saqhubeka nalomjida from ilotuzana iKasi Circus dance competition, talent show, so pens down e Pens down 20 ba njalo. 2022. Oh, last all black. E la bese Le yange 2 December. 2 Ibe December. Ngaxoxa story engayenza lapha, boy. Yo. Ngavela kwakusekudj wena futhi sethe yaxoxela like manje, yabo, manje kumnandi ke la hleli no hayi ziyasho manje. Mina back of my mind ngiyasho ukuthi, yabo, I wasn't feeling well vele, yabo. Manje siyashibiza manje, nami ngihambe ngimixa manje, ngifuna ukucover score, yabo, lo kade befike kade vele beqalile. Ema ngithi ngiyafika, mfethu, yashibiza bro wami, ayi kube grand, mfethu, yabo. Ebekethi nge sekuhamba isikhathi ngiyabona, okay, nango Swizi, kuthiwa seyangena uSwizi, yabo. Vele kube naleyo nto uthi, yabo, angibuyise, cabanga, damn, babikhanda bro wami, yazwani, babikhanda. Ngithi ngiyakala toilet, fake ishaye le trazana khona, yabo, ishaye. Manje sengihleli lapha tholo, bavele bangifica sengilele, bro wami. Angibonanga ke kodwa iphepha ngayizwa isaqala, kodwa nje angiqedanga, cabanga ngendlela bese ngangiyiyona, yabo, leyo nto le. Kodwa ke hayi, kwaku on ke, I won't lie. Akulithi, mfethu. So le event kwenzakalani? Ah, la ngasho ukuthi la event kwakuyi breakthrough yethu. Ayi breakthrough, mfethu, like, yabo, like into esasiyilindele, esilindele ukuthi mhlawumbe abantu beye kwezinye indawo, like i-pens down vele ihlezi kanjalo. Abantu banendlela zabo zokucelebrate, yabo. If silalela, alikho i2K lasemandeni lalingekho laphana. Oh, vele phela. And for the first ukuthi kwaku all black, mfethu, wonke umuntu sha all black, yaza, mfethu. I remember islot sami sasu from 12 midnight up until 2 Buka ke. 2 a.m. Mina ngo-12 ngangisenginjani. Njengoba kutshela nje ukuthi into eyenzakala kwakenzakala ngaleso sikhathi leso uzongena lapha. Sure. Mfethu, hayi mfethu, yangiqala ukudlala kwi-crowd engaka, yabo. Bese ngifike izivalo mata, yabo, yabo, zasondela i 10 to 12, go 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 go, anga, yabo, utshwala ngangabuthinta. Vele lapho i-VIP session leya le. Angishaya energy drink, energy drink, ngeke, energy drink nayo yenze enye into manje. Inhliziyo ishaya kakhulu, yabo. Angithenga ivati, angirelax, and then ayingene, angiqale iqale qale, basondeza abantu, besondela abantu, yabo. Besondela abantu, ayindele ngathi it's time manje, I think that the production yami hardcore gqom. Yabo? Yabo, ngingabazi ukuthi ngeke manje, kodwa phela ama 2K la alithanda igqom, yabo. Amanikini. Showcase, ngifake, ngiyathetha, ngishaya ngovalo, ngifake le ngoma, ilalela, mfethu, nje i-crowd yeza kanje. Yezwa. Yezwa kanje, abanye bengena backstage, bengaxa, mfethu, yangazi wangathi ibhadu. Wakathi nawe uzizwi manje sengu Black Coffee manje. Ndoda, Wabona abafethu Black ndoda. Coffee kugcwele abelungu nakhona, yasho ukuthi umjida lo kazi wenze njani le environment enje. And if une reference yama video wethu pens down, if ubuka lapha ngazi ukuthi I was not sober, yes. Like ngikhonto engangigwinyile or something, yabo, but mfethu into like ngoba uthando manje nento uthi into oyenzayo yakujabulisa, yabo. And feel le level yokuthi ish, angisazi no, yabo, it's time now I express myself. Uthini le ngizwayo ku music, yabo. Music mina, bra, I can't lie, bra, I can't live without music. Even ngivuka nje ekuseni, it's music. Going to campus, music, yabo. So nga expressa lapho, kwabe i breakthrough yami leyo, image yakhe eMandeni. And lapho sa connecta ke nabanye abanye DJ, ama upcoming artists aseMandeni, yabo. Yeah. So mfethu, uthola kanjani ke mhlambe like ama event? Angithi siyazi ukuthi okay, vele you big ngasekasi vele, yabo, lo nto. So when uplan ngathi mhlawumbe ikhona i-management, you just like riding like solo nje, you just waiting for that opportunity lokuthi mhlambe ngibize mhlambe kwabanye ama event nani nani angaphandle kodwa? Ah, okwamanje I'm independent, bra. Independent, yonke into ngiyimanage mina, and i-cause yalokho ukuthi nezinye izinto enginokuyingabaza, yabo. Like thola ukuthi ngine manager and then ingena i-booking. Ingena i-booking, hayi, manager vele i-twist lento noma like ishaya ama price aphezulu, yabo. Nalowo ma doubts lawo nje mfethu. Ukuthi izinto engenzeke kanjani. Because okwamanje I'm still building relationships. Ngibona abantu engizwana nabo bakwi-settle yami ukuthi lo bengangimanage kanje kanje, yabo. Ngingathi mhlawumbe sengimkhulu ke, ayisengiqala lapho sengicina ne-manager, yabo. Sicingane ne-manager. Like kumele uthathe kwi-settle yakho mfethu, ube ne-settle yakho mfethu, your group oyazi le group le siyazi main focus yami, i-team, teamwork is more important, bra. Even if ngiyahosta i-event, ngiyazi ne-team yami ekhona eloyal, yabo, ngiyazi usegate-ini ngibeka bani, amathithi ngiwalindele, imali engayilindele nathi, yabo. Yeah, so ngaba nje I'm still independent. Yeah. Yeah, so do like yabo mfethu, ngathini, most of like into esengibukile where we come from kahle kahle eMandeni, like i-talent, yabo, hlezi likhona like each and every year. Yes, uzoza ukuthi okay, kufike khona umuntu mhlambe owenza something, even though engaziwa ngaleyo ndlela, kodwa nje bese siyamazi ukuthi lo muntu lo uyayenza lento yakhe. Kufana nasebholeni mfethu, yabo, udume kuthiwa ubani, uyibuza ukuthi hayibo mfethu ba, but then khona le level lesingakwazi thina ukuthi okay, nasi ya star sethu, sesiyababona ko ayakhe, but they are doing the most recently, yabo, ingoma zabo ishaw 200K nani nani mfethu, yabo. Bakhona nabanye mfethu, lo mjida lo dlalela amalo iball, dlalela yini, Richards Bay, yabo, ya lo mjida umtsweri, yabo, naye. So wena kolokho mfethu kuqhuqhumezela kanjani ukuthi, yabo, now mfethu ufike kulo level lo ukuthi okay manje, yabo, where I come from now they recognize everything ukuthi okay, nayi i-passion yami kahle kahle? Lokho mfethu ngiyangigqugqumezela cause abantu banokuthi akekho umuntu ophumelele usuye eMandeni, yabo. Yabo, izinto lezo. Like uma ngibuka lowo bantu lobo siwamentionile, ama 2K. Yeah, vele. Yebo, into engishoyo. Ama 2K, and manje indlela i-system operator ngayo, bra, kumele like udinga i-passion, yabo. Uzazi ukuthi ufunani, ube nama goals, short term, medium term, long term goals, yabo. Ungajahi izinto. Lokhu kuyangigqugqumezela because labantu laba abantu esikhuleni nabo ndawonye. Vele. And for the fact ukuthi senza into ehlukahlukene, ibhola, like umthwiri, yabo, ayakhe even ayakhe ikhona i-relationship enginayo naye, yabo. Sesasebenza like Ngathi ngiyam inbox, ngifuna umtshela ukuthi ngifuna ukushaya i-podcast, wathi uzobuyela kumina kuze kube manje. Yeah, vele se understand ukuthi ne management, but then mfethu next up mfethu ngifisa kube ukuthi kube yena umuntu engizomhosta, sure. Yeah, lokho mfethu kuyangigqugqumezela because labantu sikhula nabo, and lokho kuyasho ukuthi there's no limitations. Awekho ama boundaries angivimbile ukuthi ngifike la engifuna ukufinyelela khona. Ufinyelela khona, sure. Yabo. Ngingahlali nale mindset ukuthi ish, konje ngisuke eMandeni, yabo. Wena kumele ukhohle ukuthi uphumaphi. Kumele uyibuthi wena ufunani empilweni. Yabo. Ukhohle ukuthi uphuma kephi. Muzonaka ukuthi ish, angiboni uzofika kule level nxa isimo sami sasekhaya. Yabona. Lokhu nalokhu nalokhu. Suba lento eyiningi. Yabona lapho manje, ke. Once watshela ingqondo ukuthi lokhu nalokhu nalokhu kumele ngeke kusenzeke, yabo. Mina nje wena utsho ukuthi kuzokwenzeka, dark or blue kuzokwenzeka. Lokho nakhona mfethu, yabo, now uba like self motivation kahle kahle, yabo, iyadingakala as umuntu mfethu. It might seems crazy, yabo, ngeke ngibuke ukuthi, yabo mfethu, sometimes you need to be alone, ngoba as we were listening to the other podcast mfethu, uthi, yabo mfethu, kuyasiza ukuthi ube wedwa sometimes. Yabo, recently I've been like on my own, yabo, nga cut off like many different things, yabo, so ungabona nami ukuthi kusela mfethu sengikhule ngalendlela le, just that short period of time nje mfethu, yabo, ukuthi ngihlalele nami ngibe I end up answering ama questions mfethu ayekade khona, yabo, recently mfethu, yabo, ngithi ngifuna yabo, lokho kungisizile nami ukuthi, yabo, ngigcine sengikwazi ukuthi okay, nayi into engifuna ukuyiqala nakhona. Nawo ushilo nje ngikutshela ukuthi ngifuna ukwenza i-interview now, wasungivela ungivalela ngaphandle, uthi hayi no, mina ngifuna amakhamera kahle kahle. So I decided ukuthi okay, lo mjida lo ngivele ngomphoxi, ngivele ngenze lento naye ayifisayo, nami ngibona ukuthi izosisiza kahle kahle sobabili, yabo. So nje mfethu, lokho kuyakhulisa kakhulu mfethu, yabo, kuyakhulisa. So mfethu, angitshela ngeproject yakho leyo ukuthi uzoyikhipha mfethu, noma idealiswe mina, cause phela ngiyazi ukuthi, yabo, Hayi lutho mfethu. So on the 19th, yeah, in 19 April, I'm dropping projects. It's one of my biggest projects like ngisengawenza before. Yabo, Oh, because angiyazi like i-discography yakhe, yabo, so akhona vele ama-projects like you have dropped before? Yeah, khona, just ukuthi I was releasing, yabo. Into yangivimba, it was last year, I was doing matric and stuff. But now ngiyi-space, like ngi-space is right. Durban vele indawo yegqom, nami ngithanda igqom, ngenza igqom. Yeah, yonke into eline kahle, siyayibona nawe, okay, ngiyake bengisuka la, sure. So I'm collaborating with Warren Music, DJ Warren Me DJ. Soul, Kwanzo shaya piano, kodwa we made a fusion. Twisted piano into gqom, yabo. With Usena, yeah, Sena uyacula, like ucula igqom. She once worked with Anticipated Sounds. Yabo. And also amathi ngisebenza abanye ubani? Ade ngilalela igqom namhlanje, like I don't listen to gqom mfethu, yabo. Ngiyasho ukuthi damn, lezi zinto lezi creative, lezi ngane lezi. The creative strong, bro. So now kuyiphi, wayekiphi igqom? Anticipated naye noma? Yeah, Anticipated Sounds. Yeah. Project ngizoyenza ibo 15 15 tracks. Tracks. Yeah, 15 tracks. Album phela yonke leyo vele. Yeah. Like it's a step sokuqala lesi. Step sokuqala. Because I'm looking forward to ukuthi ngisebenze nabo Q. I've been getting i DM yakhe nje, wanting some song engayipost. Siniphethe ngangasipost on Insta, yabo. Ngoba i real ku Insta, and then wa reply ku inbox wathi idinga lengoma, is fine, ngamphushela. I response wayithola again. Noma ngayitholanga bese, kodwa Good. ingoma ngayiphusha mina. Ngayiphusha ku email yakhe, kwakune email yakhe, number WhatsApp, ngayiphusha ingoma. Yeah. And le project engizoyidropa, like first step first. First step, I have some bigger goals. Like le project ngifuna kube yiyona bra engivulela iminyango, engitholela i-recognition kwi-industry, yabo. Vele we're speaking things to existence right now vele. Yeah. Le project izodropa on all platforms. All platforms ayikho la ngeke uyithole khona. Even on TikTok izobe ikhona. Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, YouTube, Yonke indawo. yonke indawo, Yonke yonke indawo indawo. ongacabanga khona. So after this project ke, I think khontezayo. Khontezayo. Khontezoyenzeka wena You can abantu. feel it. Yeah, You can showcase. feel it. Awucabanga nje wena Umdanso. ukuhosta mhlawumbe ke like something big. Fanele sihlangane mhlawumbe singama creative futhi asemanje. Like do something different nje. Bese sibe ne expo. Yazi ngeke ngifise mhlawumbe ngihleli ngisho ukuthi we do need mhlawumbe leyo expo le to show ukuthi yabo nathi bese siniyezane lawo ma like Solution to the problems that we're facing as ama-artist, because phela zikhona ezinye izinto bethe siyi-face up, ubone ukuthi lo muntu ngiyamdinga because I have ego and ngifeela ngathi, yabo, ngiyazi angisize, yabo, ngihluleka ukuzehlisa, yabo. Lokho kahle kahle akusisiza, kunalokho bethi, yabo, khona abanye abanga-benefit like from what you're doing kahle kahle, yabo. So collaboration kahle kahle is important thing, yabo. Yeah, iyadinga ukuthi sihlangane, because uma sihlangene nathi sihlanganise ngabantu, sihlangene nezingqondo, bra. Yabo. Lo ya benefita kulona, lo ya benefita lo, kanje kanje nje. And lento ade ngisho, bra, singama 2K sine power. Yeah, bro. Sine power, ama 2K sine power, yabo. From now on ku music ngekusaya ngokuthi ish, like no DJ udlisayo manje ugqoka this brand, yabo. Manje sekuzoya ukuthi music wakho, your creativity, bra, yabo, despite ukuthi wena uhamba ngani la, ugqokani, yabo. I-game sezoshintsha, ama 2K anzima, bra, ama 2K Kakhulu. anzima. Kakhulu mfethu, hayi, kakhulu mfethu. And I like lento eyishoyo, futhi ngiyathemba nalaba abazobe beyilalela nale podcast bazobona ukuthi kuse, mfethu, yabo, lento ayishoyo, it's just only the beginning kahle kahle. Uyayibona naye imiphumela yakhona ingakafiki, mfethu, yabo, isakude, isaqhamukela kude, because, yabo, uyabuka nabantu, mfethu, ukuthi they are doing different things, like abantu, yabo, ongazi expect na ukuthi okay, lo muntu lo kanti wenza into enje. As ama 2K we more ambitious, yabo, more ambitious, and we are giving our opportunity to grow, mfethu, yabo. Yeah, but so yeah, but and I appreciate nje ukuba khona kwakho la, mfethu. It shows ukuthi, yabo, nathi, mfethu, as abantu base 032 eMandeni, mfethu, we can like collaborate, even though ngeke silokho sihambe siyofuna ama artists ale phezulu, but everything starts small, mfethu, yabo. And bengifisa ukuthi le platform lesikhuphule, mfethu, yabo, show like abantu bangasekhaya ukuthi kahle kahle lento le iyenzeke, doesn't need ukuthi kuze kufike umuntu wangale, yabo, faye kube ithina nje, mfethu, yabo, like doing like great jobs, like creating jobs for one another and doing great things, yabo, into kanjalo, mfethu. So iyiphi nje, mfethu, like i-artist ofisa ukucollaborate nayo, mfethu, yabo, wenkulu kanje? Angiqale ngithi short term goal. Short term goal, yeah. Short term goal is Anticipated Sounds. Isakhona Anticipated? Sakhona, utomagoqa. Medium term Magoqo goal. Bona. Yeah. Medium term goal QDJ. Long term goal, ah, bra. Black Coffee. Black Coffee. Black Coffee, mfethu. Noma mfethu, like as if ngoba ngigxile kuyigqom mina, like I can do various of genres, bra, ku music, yabo. Even house le ayenzayo, bra, I can do it, angihlulwa yilutho mfethu. mina music. Futhi ungayishana kuyize le ngoma, oh, leyazi expertini, like you hear ukuthi inaleyo elect like the sound that you can make now if it is an artist, if it's yabo, yeah, now ugcina usu-DJ ko Ibiza, like doing great things, bro. Like ngiye ngifise nami kubona umuntu ebengisondelane naye and like nangiya, not like I carry, like angifuni enhliziyweni yami carry a hate ukuthi okay, manje ngoba sephumelele. I don't like, I love seeing people like being successful, mfethu, yabo. Nami lokho kuyangimotivate as umuntu ukuthi okay, shuthi kahle kahle iphupho lami nakhona ngeke lize liphelele la at the end of the day, khona lapho engiyakhona, mfethu, and that really inspires me the most, mfethu. So mfethu, angitshela, mfethu, indaba ethanda nje imoto yini, mfethu? Bra. Yini, mfethu? Mfethu, the reason why I love cars, like njengoba ngisho eqaleni ukuthi like khona ukugcoba ngalithatha kuyi-timer, yabo. So i-timer like liyaqala ukuba nemoto lifunda grade 7, yabo. Imoto yayo? Yeah, imoto yakhe bemupha ekhaya, ihamba ngayo isigele, yabo. So ekhaya umkhulu wamnika like i-Corolla, yabo, i-Corolla, and it's my age now, nami ngine-Corolla, yabo. Seyakho leya Corolla? Yeah. So yabo nje leto like ibetho. Awukwazi ukuyichaza. Angeke ngikwazi ukuyichaza, but bethi imoto ngiyayithanda, iyona nje into ukuthi mhlambe on my spare time, like into. From uyisuse nje kwifoni, yabo, uyisuse ku social media bese wenza izinto ezithandayo. Nabanye abantu abathanda agriculture, yabo. Mina nje cars, yabo. Mhlawumbe inkathi bengifice ekhaya, maybe ngiwashela imoto, like ngijekile, but ngiwasha even nangaphansi, yabo. Inkathi ngikhipha suspension, maybe ngidrophela imoto, ngihambe ngayibhampa elokishini, yabo. Yeah, lokho nje bese. Sure. Sipho lento le yokulokhu nilandelana ngem, if you like, ngeke nibone ben like ben promoter something, ngibone senidlule ekasi, senihamba nilandelana ngemoto. Who came up with that idea? I thought it was a great like idea, futhi ngabona nge-16 ukuthi yo, it's, yabo, yafika naleyo attention lokuthi lezi ntwana lezi ziyahlaphazisa mfethu. Connection, bra. Connect with other people, yabo. I connected with DJ Misol, DJ Misol connected namajita aseStenga, aboThabo. Now wabona ipromise nje ama Corolla. Run Corolla, yabo. And leyo nto futhi ke kasi la yayenza image or ya promote event yethu, yagcwala. Yeah. Oh, so mfethu, ngathini mfethu, kubona nini kwi homecoming? Ngoba phela ke 24 inkinga laba mfethu, umuntu osuke host homecoming mfethu akabring ama local act mfethu, sinabantu esibafunayo, alokho esilethe abantu esingagcwala mfethu. Siyeza. Homecoming siyeza. Ukuthi ke kwezinye izinto kumele ungayijaya. Ungayibuza ukuthi indaba mina bengibhukhanga, yabo. Leyo nto leyo ayikulethele isithombe ukuthi okay, khona la ngishoda khona, khona ngingenzi kahle khona, yabo. Ayingizenzele isithombe kanje, ngithola i-recognition nami ukuze bengibize. Wenkathi ufuna ukuthi ungazi uhamba uyifaka. Just uhlale phansi uyibuze ukuthi why, yabo. Mase ithola isolution. Yeah. Yeah, and that is important ke futhi uyibuze nawe ukuthi why bengaboni lento le ngithi mina phela ngiyayibona, because yabo mfethu kusebenze mfethu uyitshe ukuthi yabo la ngiyayishaya lento le ngiyenza la mfethu, but then mfethu khona leyo validation leyo ongabi nayo mfethu, uthi ekusele umuntu lo shuthi akangiboni, uthi uyamxoxela ngayo mfethu, evenga like don't get the bigger picture. But then kubalulekile futhi to work on yourself, yabo, lokho futhi kuyakukhulisa lokho mfethu, yabo, as an artist mfethu, yabo. So how like you're planning to like introduce your music here in Durban now, because ngiyathemba nasemandeni baningi abakwaziyo vele. So how do you planning to like introduce your music here in Durban? I'll connect with other DJs, ngisho ama walk-ins kuma club, ngithola ama slots ngama weekend. Yabo, just nje be abroad, connect nabanye abantu, iyona ndlela leyo. And I'm looking forward to kusebenza nama blended DJs. Nama blended DJs. Blended, ama blended SA, like bane YouTube channel called The Kitchen. Like a few DJs will share mixtape maybe for an hour, it's a live mixtape recorded, yabo. Yeah. And leyo nto nayo le izong expose kwi space sase Durban, sase new space, yabo. Yeah, and looking forward to it, yabo. Seeing nje mfethu umuntu osebandeni like flourishing nje mfethu in every spaces mfethu, yabo. That's going to like motivate us, motivate nabantu mfethu abaqhamuka ngemuva. Bengaboni nje ukuthi okay, this is all what you see. Kodwa khona lokho ngale laba abangakubo, like abangayitshela ukuthi bengakureach mfethu, yabo. Yeah, so i-collaboration yakho ne-Letified, ngoba ngihlezi ngibona iy'thombe zakho like wearing Letified. Is it in very good? Letified wethu, it's a brand, like brand from ekasi. Amajita bengihlala nawo with big ideas, yabo. With big ideas. Yeah, sinama goals meswa reach nabo. Like it's a brand ethi ngisupportayo. Ngisupportayo. Kodwa engingafisa ukusho ukuthi must not talk, you must act. Yabo? We must not talk, we must I won't act. talk. Less Izenzo talking, zokhuluma more izenzo. acting. Yeah, but yeah, lokho futhi kuya, like it's open a verge ukuthi okay, lo muntu lo more than like esho ukuthi into uzoyenza, uyenza ngempela futhi, and kubalekile futhi, yabo. Nami ngiyanqena ukuthi, yabo, ngithi into ngizoyenza, because sometimes umuntu ukumtshela ukuthi into uzoyenza engakholwa, nawe bese ungabi nalo ish, noma ngoba engangikholwanga ukuthi ngizoyenza le nto le, bese uvela ubhoca uvalo ungasafuni ukuyenza. Yeah, showcase. Sucabanga ukuthi, And uthi uyikade uthi utshela bani ama plans akho. Kubalulekile lokho. If Kumele umuntu uyitshele othanda wena nje. uyikhulumela noma yini. Ha, How do you bethu. manage? Kunabantu bethu Like nalama plans la, no, ama plans akho lawa wabona ukuthi okay, mangenza nje izongisa kude le. Mina badibana nabantu, nikhulume into ekhuluma ukuthi kukhulunywa ngey'ngane, khulumani ngey'ngane bethu and stuff. Uma kubuza uma vision yakho, batsho ukuthi hayi, kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka because kuyenzeka ukhulume into, talk is a big plan, into oyiplanile, long term goal, ikhuluma kubantu aba wrong, yabo. Asazi mina, abantu bayindlela zabo zokusebenza, into yakho igcine engalungi, yabo. Yakugade nalokho. Yeah, futhi kubalulekile lokho. So uthini ngale ndaba le ya DJ Maphorisa ke efuna ukulo ukuthi njalo bekudrop ingoma na ukhona lana? Like, siya understand ukuthi ama artists mfethu asebenzele endlini yakhe, kodwa phela mfethu ingoma mfethu, yabo, lokho, yabo. Now are we get you don't get exposure mfethu no DJ Maphorisa engomeni ngoba kuzoqama yena vele. Lo wena uthini ngaleyo ndaba mfethu as a DJ? Ngithi bethu ama artists, they must work on their own sound, yabo. Work on your own sound. Kuya nange production phela ukuthi banjani, because fanele be crispy. Maphorisa uyayizwa na ukuthi clean. Yeah, work on your own sound, ungasabi ukhipha imali, go to sound engineers beklinele ingoma yakho. Yabo, nawe uyazi izingoma zamanje zi-clean, bra. Yeah, kakhulu. Ungasabi futhi, ukhipha imali, kakhulu. Ungazi ukuthi ufuna ukusebenza nobani uze nawe uthole exposure, no. Wena just believe on yourself, utshela lokho kuzokwenzeka. Yeah, lokho futhi ke does more ukuyithemba futhi, yazi ngeke ngibuke ukuthi okay, it does more than just like doubting yourself, because manje you deal with the positive and negative effects yakhona, because ukuyithemba mfethu, it has more like positive effect because you can grow from it and, yabo, kulethela nama opportunities, yabo, to like ukwazi ukucommunicate nabantu. Lokho kahle kahle kungakuvulela nama opportunities, kuyatshengisa futhi ukuthi uyayithemba futhi, yabo. Yeah, but and I appreciate, yeah, namanje bese ngisasho ukuthi I appreciate futhi ukuthi, yabo, believing in what we're doing right here, right now, and it might be not the first interview and it might be not the last, yabo. Saphe sazoqhubeka nje bese sazofika abantu bese kube mnandi bese kube nje, ya, bese, yabo, eyizwa lento engishoda. Yeah, bro. Yeah, bese and I really appreciate it. It's going to zothini igama le project, eh? Jiva. Jiva. Yeah, ingozi. Oh, like Vic, like G E, like G, G E V double A R. G E V double A R, Jiva, ingozi bafethu, yabo. Yeah, you can like bese drophile nani nizobona ukuthi nithanda ukuyitholaphi, Spotify, YouTube, everywhere mfethu. So besigroove ngayo mfethu kulonyaka mfethu uzoyophela futhi, yabo. Let's keep on supporting each other mfethu, lokho kuzosisiza futhi kakhulu. Ngiyazi mfethu, ngithanda ngoba i-conversation yakho is like iseklisha around supporting each other as ama creative, but kuyasiza nalokho mfethu, yabo. Ngifisa nathi mfethu seshay like noma i-event mfethu lapha elo eNcedo Mhlophe mfethu. Awukaze uyicabanga ukuthi ngaba njani? Yeah, ama goals lawo mfethu. Soyisakaza. Yabo? Yeah. Kube into nje mfethu enkulu mfethu. Yeah, ibe annual futhi. Annual type of thing. Showcase. Yeah. Lokho like get more exposure, get nabantu abangaphandle mfethu, yabo. Yabo. Trying to grow the name of ilokishi lethu mfethu, yabo. Yeah, lokho mfethu kuyasiza. Uyalandela mfethu ama politics noma? Nah. Awalandeli? Hayi, ngcono-ke. Kodwa mfethu, I feel like mfethu sine nalowo void mfethu ukuthi, yabo, as ama young creatives mfethu, they didn't give us opportunity ukuthi, yabo, besifundise ngalezi zinto zokuvota. Manje angithi you at the age lo ukuthi ungakwazi ukuvota and you don't know ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Nami nje at the back of my mind angazi ukuthi, yabo, buvota mfethu uqala ngaphi, because we were not educated about it first of all, yabo. Lokho mfethu kuyasilimaza lo. Nasi siyathanda ukuvota, angithi? Ngiyathemba nawe uyathanda ukuvota. Lento lo lokho mfethu like beconfuse izinto mfethu, belokho besitshela ukuthi ngabe basitshela ukuthi okay bafethu besicategorizele mfethu ukuthi okay la mfethu for the youth, because thina sazi intwana we don't understand ukuthi kahle siyathanda ukuzenza ezinye izinto, inkinga basivalela ngaphandle. Like the politicians kahle kahle they lock us all nje behind. Angisho kabi, I'm not talking into my feelings, into engiyifilayo nami, kodwa at the end of the day ukuthi kahle kahle asisizakali. Like we're being left out. Ngeke lokhu sivimba ngo siyathanda ukuvota bese, kodwa we're not educated about it, yabo. Wena mfethu, uzizwa kanjani ngalowo ndaba mfethu? Because yabo, noma usho ukuthi awukho kuma politics mfethu, mina ngifuna ukuzwa into uvo lakhe since nama elections esesondele eduze mfethu. Wena, what you say about the situation? Hayi, mina bese ngithi anginikezwe i-youth ithuba, ngoba ubula abantu laba, ama-politicians lawo, ubuke nje laba president laba ububo ama-age abo 60 plus. Yeah, they don't understand us. They don't understand. Thina siya understand ukuthi what's going on right now, yabo. Yikho we able to sit and talk about it, not like we just like communicate about izinto ey'bhedayo kuphela. We do have some ideas bese ukuthi okay, how the like ama the country should be run, yabo, because we don't like it. At the end of the day, kune load shedding, poverty, you see a lot of things happening mfethu. Uthi uyathola mfethu amanye ama countries who we do have more resources than them ba flourisha kunathi. Uzibuze na ukuthi leyo nto leyo mfethu, like yenzeka kanjani mfethu in this day and age mfethu, kukhona mfethu i-technology and everything, yabo. Lokho mfethu we must be aware mfethu, nakhona sifundisane, educate each other mfethu in order to grow mfethu, yabo. And I'm glad, yabo mfethu, yabo, I don't ngingasho ukuthi ngithanda ukukhuluma kakhulu. It's just that I have to be in the right space and I'm feeling like we're in the right space namanje ukuthi to talk about this type of conversations, yabo, la uzokwazi mfethu, yabo, ukusikhulisa mfethu, yabo. And le platform ke lesinayo ke lena ke le sesiqalile namhlanje, because it's our first, like abantu bazoyibona and they will understand ukuthi kahle kahle sisuke sikhuluma ngezinto ey'kanjani mfethu. And namanje ngisasha, I really appreciate your presence mfethu. Lokho mfethu nami kuyangimotivate ukuthi next time ngiphinde ngenze enye, ngiphinde ngenze, like grow, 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 supporting ama-creatives asemandeni mfethu, yabo. Yeah. So mfethu, tell, what are your goals and like attributions, yabo? What do you think about right now mfethu, ukuthi okay, lokhu-ke ke manje? Mfethu, ngifuna ukupopha, ngifuna ukupopha mfethu, yabo. Okwamanje I'm trusting the process, yabo. Lezi stage engikusona, ngiyafunda okuningi ukuthi okay, before ufike la kunalokhu nalokhu, nama rejections, yabo, kuningi esikufundayo mfethu, but I'm trusting the process and I believe in myself ukuthi I have a goal ukuthi in a period of 5 years, le level engifuna ukufika kuyona in the music side lo sengifikile kuyona, yabo. Yize nezinye izinto bethu nama barriers amanye bethu, into ezincane zesibambayo, yabo, into ezincane zesibambayo, but noma kunjalo I won't stop grinding. I'm looking forward, yabo. Yeah, and that is like something that you need now mfethu, umuntu ukuyithemba mfethu at the end of the day, yabo. Lokho nje mfethu kubalulekile mfethu. I always like tell abantu engisuke ngihleli nabo mfethu, yabo, khona lama conversation esihlezi sabo ukuba nawo as black people, lokho mfethu ngiyakuzwa kusisiza mfethu, because we need to grow phela, yabo. Nje le conversation we're having right now mfethu, there's a void leyo sukwazile ukuyifila in vele at the end of the day, yabo. So ngiyabonga mfethu ukuthi ufike and I'm happy to be here. This is our first like podcast. Namanje sa clarify that and sisafisa ukubona onke aba creative from different areas, from different like corner of South Africa mfethu, afike lana and talk about things that we are facing, talk about things that we want to achieve, laugh and live, yabo. That is our like main purpose vele, yabo, ukuthi kube mnandi. And manika mfethu, namanje mfethu ngiyabonga mfethu kakhulu and I really appreciate nase nawe Popele Studios for like believing in everything that is happening. Even though it's our first episode, it's not our last. Siyabonga. And bathe hour, I can't handle it for now, yabo, showcase. On social media is on Facebook, the page is Swiss DJ. Showcase. Instagram Swiss DJ_27, TikTok Swiss DJ_27, Spotify Swiss DJ, Apple Music Swiss DJ, Swiss, just Swiss Swiss DJ. DJ bafethu, everywhere you can go and check him out. Now just check out mfethu ku Facebook mfethu, uzosithola nakhona. Like you can follow our page 032 Magazine in like YouTube mfethu, you can follow our page mfethu. Like we are doing this Friends Like Us podcast, and like follow now Popile, nizochecka futhi ama studios ukuthi kwenzakalani. It's happening right here because we are live today, yabo, and we are very happy to be here, yabo. Siyaqhubeka sinilethele your favorite things, your favorite topics, the hot topics, the most like emotional topics you can ever hear from someone. Like lokho kuzosikhulisa nathi, and we're happy to be here today. Sesiyaphuma. Igama lami ngu-Aphelele and I'm chilling with my niggas, Swiss DJ, and we are here in our Popular Studios. We out. Audrey Mecca.